Ubuwazi ukuthi ukususa i-factional politics emkhontweni kufana nomunca wonke amanzi edanyeni ngendlela ukuthi ofishi abathize abasakwazi ukuphila bayafa. Kunabantu emkhontweni abangakwazi ukusurvive without factional politics or factional trickery. Because factional politics is the only thing that they know and can do better. Factional politics is the only opportunity for them to be noticed or to be able to nombono or emotional, no package, no pregnant. But if ususa factional politics nama tendencies ayo, ne language yakhona, nama attitude ne culture yakwa factional politics, uqedile ngalabo bantu. Because we environment where there's sober and comradely engagement, they get exposed to ukuthi they are politically bankrupt. But kulula ukwenza factional politics ngoba ifinance ngasesontweni asimfuni umfundisi ubani, sithanda umfundisi ubani. Finance na kwi celebrity life akangichaza ubani, ngichaza. You don't need to read anything to know those things. They're just simply emotive politics. You just look at somebody and say, yeah, hey, mina nje ngimthandi, wana izwi lakhe, and you want to say that's politics. Kunabantu emkhontweni ma comrade who will not allow us to get rid of factional politics emkhontweni ngoba if senze njalo sibaphuca impilo yabo. They have no political ideology. They are not technocrats on anything. In fact, they are not even committed to revolution of the black oppressed. Most of them, they are okay. They are not even feeling the pain. Yokubona abantu abanyama behlala emjondolo. Yokubona ingane ezincane zethu iqeda isikole kuphele kanjalo ngaso. Ezinye zazo idropa la ko standard 7 bathi grade 9. Zigcwala emjondolo lapha zidla amathi. They don't feel that pain. In fact they blame those children. They say awubhekeni ingane ezingayinakile. Ngenibuka ingane engayithandi. It people who've got no sense of usizi umuntu omnyama obhekene nalo. Umkhonto kubona ufana ne platform nje yokuyiqhakambisa nokuyiveza bakuhlaza kangakanani. Niyazazi nina, ngibize ngamagama. I call you comrade eaters. You eat comrades. Particularly kulawa WhatsApp group lo umsholoza wakho uzayo. You are comrade eaters. You eat comrades there. You target them. You hit hard on them. You even pain them ukuthi bangabantu babomuntu othize. While abantu behlele emkhontweni. As if abantu benza icala uma bekhola for organizational discipline at certain point. Ngoba into abayaziyo labantu ma comrade. Niyabazi nani? Niyabasaba futhi abanye benu ngoba niyazi ukuthi wewe waphumana nobani uyakuthatha idlanga lena hambe nayo ukufongoza thinge phansi. But check if that person ever shared any progressive political idea. Nothing. But mase kuthiwa kudliwa amanye ama comrade. Ulihlafaza manje comrade aligoqa thinge phansi. Makuthiwa sekukhunya ipolitiki yokuthi ubani nokabani umthola ukhuluma zame ngenyawo. Factional politics, which is not going to liberate abantu abamnyama. So, siyadinga uyibheka lento masosha omkhonto. Ikhona. We have people who are more committed to factional politics than liberatory politics. Lezo ofuna uliberate umuntu omnyama. Aba-investor too much kwi-emotive politics. Ngoba kulula ukuyenza yona. Ikwazi nokusurvive nje ngensolo. You can vilify anybody. Umvilify kaningi uzigcina sekukholakala ukuthi hayi ngabe uqinisile uyinkinga usibanibani. Kahle kahle bengifuna ukubuza umbuzo niyazi ukukhona singane masikhiphe factional politics emkhontweni kuphele ngapha.